Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV ufundelo samukeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Umeya weTheku wethule amaloli odoti amasha abe-EFF bafuna izimpendulo mayelana nemali eCETSHWAYO kanti-ke kuhlonishwe abafundi emcimbini wezindondo. Umeya kamasipala iTheku uMxolisi Khawundu sanxuseka umphakathi ukuba usebenzisane nabo ukugcina idolobha lihlanzekile ukuze kuzoheha izivakashi nabatshali izimali. uKhawundu usho lokhu-ke ngesikhathi bethula ngokusemthethweni amaloli azoqoqa udoti ezindaweni ezahlukene kulandela ukuthi-ke amaningi amaloli aqoqa udoti abese nezinkinga zokufa njalo. Umasipala iTheku uyaqhubeka nezinhlelo zokukhuculula idolobha njengoba ukuveza ukuthi ukwethula kwawo kwezimoto ezintsha ufuna uqinisekisa ukuthi udoti uqoqwe ngendlela efanele endaweni esemalokishini. Ngoba kuzokhumbuleka ukuthi masifika lapha ngo2019 safike savula isu elokuthi sizokweshintsha kanjani isimo, sabona ukuthi yebo singaba nawo ama plans kodwa mayengekho izinto zokusebenza amathuluzi zokusebenza angeke siliclean leli dolobha. Ingakho sithatha imali enkulu 500 million sawu invest ekuthengeni zonke lezi zinto ezokwenza ukusebenza eThekwini. Siqale ngefleet ewu59 ngo2019 njengoba namhlanje si unveil le yezimoto ezu47 ama truck awu47 ahlukene la matruck khona lawa ahamba emphakathini aqoqa udoti emphakathini, kube khona lawa asebenza kwi-business industrial zones akhulume ngama-skips lawa amakhulu ama-containers amakhulu kadoti. Echaza umeya unxusa kakhulu umphakathi ukuthi nawo ubambe iqhaza ukusebenzisana nawo ugweme nokulahla udoti noma ikuphi. Konke-ke lokho kukhombisa ukuthi siwumasipala onombono, kodwa lo mbono ngeke usisize siwumphathi waseThekwini uma ngabe abantu bakithi bengezi ukukhipha udoti ngesikhathi. Uma ngabe i-truck ifika ngalesi sikhathi udoti awukhishi ngaphambi kwaleso sikhathi, ngoba uma usukhisha emva kwaleso sikhathi sekufika inkawu nezinja seziyawuhlikiza udoti sekuthiwa idolobha lingcolile. Kanti okunye nabadayisi izolo nje ngibe nomhlangano omuhle kakhulu nabaholi babadayisi basemgwaqweni ngoba nabo bazosifaka isandla sokuthi bedayisa nje kube nenhlanzeko edolobheni lethu libukeke idolobha lethu. So ngakho ngokungenela konke lokusobe senza ne-education ama-awareness programs abantu befundisa ukuthi yini singayenza sonke ngoba ukuklinwa kwedolobha angingabe umthwalo kamasipala. Okunye akuvezile umeya ukuthi lezi imoto zizohamba ilokishi lonke wasexunsa umphakathi ukuthi ukhipha udoti ngesikhathi esifanele. Ngaphezulu kwalokho silungisa nama-meter system, meter parking system akhona lapha edolobheni ngoba imoto efike ipake usuku lonke awukwazi ugcina uthola idoti ngaphansi kwayo. Kodwa uma ngabe imoto zipaka isikhathi ibuye imuvi labashanela bekwazi uthola intuba yokushanela, lokho kuzokwenza idolobha lethu liqhubeke lihlanzeke. Ngokwenza kanjalo-ke umnotho uzokhula ngoba idolobha elingahlanzekile nabatshali bemali abezi kulo kanjalo nabavakashi abathanda ukuvakashela kulona. Ingakho uhlelo lwethu lifaka phakathi ne-inner city regeneration, ukulungiswa kwamabhilidi angalungile edolobheni ukuthi abe sesimweni esihle ayapendwa manje nje basikhuluma nje kodwa asikabi happy ngepace ngoba mawuya ku-Mahatma Gandhi Road uyawubona umehluko manje ukuthi sebeqalile bawapenda amabhilidi bawathatha over. Kutabokosibisi eThekwini. Okhulumela iqembu le-EFF esifundazweni KwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane uthi-ke basamile ekutheni-ke bafune izimpendulo mayelana nemali esetshenziswe umasipala wesifunda iCETSHWAYO ukusingatha-ke imicimbi ebikhona ngempela sonto eyedlule okuhlanganisa-ke umviliyelo okazime owamahashi kanye nedili lomculo. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba lo-1KZNTV uNgubane uthi-ke bafuna ukwazi ngoba le mali esetshenziswe ibingasiza-ke abangenawo amanzi kanye nezindlu zangasese. Iqembu le-EFF ngaphansi kwesifunda iCETSHWAYO enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal selizwakalisa ukuthi lifuna izimpendulo ngomcimbi ebisingethwe umasipala wesifunda iCETSHWAYO ohlanganisa okazime, umviliyelo wezimoto kanjalo nowamahashi kanye nedili lomculo ukuthi ngabe imalini esetshenzisiwe kanjalo nanokuthi abantu abebengamele lo mcimbi baqokwe kanjani. Yonke lembuzo leli iqembu liyibhekise kulowo umphathi kulomasipala. Khona into esiyibona yenzeka kanti kahle kakhulu futhi ngoba i-IFP ingene ngethikithi elithi sethembe. Sifuna ukuyethemba ke manje njengoba nje singethemba ukhongolose sesifuna ukuyethemba. Sithi ke ku-acting municipal manager sifisa ukwazi ukuthi ubekhona nomuntu obe-coordinator umcimbi bekubani be-coordinator ube appointwe kanjani
ibikhona ni kwi-budget na kwi-IDP lama event ebenzeka bekade kwama event vele bekhona kwi-IDP noma ama event nje aqhamuka esikhaleni uma ekhona kwi-IDP yini inhloso yawo befuna ukuachieve ini njengama event lawa akhona kwi-IDP bese siya kwi-procurement process ukuthi uma ngabe ukuthi idlulile ku-200,000 enye yawo lama event ngokuhlukana kwawo iphike i-tender process ukuthi basikhiphele nje ukuthi awadweka i-advertiswe nini kwa-awadwa nini kwa-awadwa bani. Leli qembu lithi konke lokhu likwenze egameni lokuthi zonke izinto kumele zenziwe ngendlela efanele kwazisa imali le ibingasiza kakhulu abantu ababhekene nezinkinga zamanzi njoba lesifunda singezinye zezifunda ezitula kakhulu amanzi. Sifuna uku-understanda ukuthi kugcine kukhishwe malini in total le mali igcine sifika kumalini abantu banelungelo lokwazi kakhulukazi nje esifundeni saseKingcetshwayo la khona sasikhona kunenkinga yamanzi abantu endaweni njengomthonjaneni koSikhawini ngisho koMlalazi koMbonambi mawubheka ko-RBM abantu abanawo amanzi bayakhala abantu ngamanzi kanti i-district kufanele ibhekana ngqo namanzi. Leli qembu liphindela veza ukuthi konke lokho elikwenzayo akuhlangene nombimbi leli qembu elinabo neqembu le-IFP kodwa lifuna konke kube sobala ngemali yabakhokhi bentela. I-IFP isivota nayo njengasemhlathuze komasipala abaningi bangapheka 20 kwaZulu Natal. Yingakho impela i-EFF isuke ivota nawe senzela ukuthi masike sasibona nje isandla siyothinta ngasemalini yabaphathi beimali sithi ehla yikho ke sithi namhlanje abantu abakufanele abantu bakithi bathi EFF nani ningcenye yalokho nithule nthi. Incwadi ebhalwe uNkululeko Ngubane okhulumela leli qembu esifundazweni kwaZulu Natal isabalele ezinkundleni zokuxhumana. Kanti ukuphawula kwamasipala wesifunda iKingcetshwayo akuzange kutholakale kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Abafundi bamatikletsheni batheke sebekulungele ukuyoqala iziqu zabo emanyuvesi ahlukene njengoba ke sebesifakile isicelo zabo khona. Labafundi ke bakusho lokho ngesikhathi kunombukiso wamakhono kubanjelwe kumtapo wolwazi eGeorgetown eMgungundlovu. Ucwaningo kwelenhlangano Human Science Research Council veza ukuthi abafundi bezikole zasemakolishi kanye nasezindaweni zasemakhaya basalela ke emumva ngolwazi lwamakhono abangawafundela uma ke sebephuthile amabanga aphezulu. Inhlangano eyenza ucwaningo ithe izibalo ziveza ukuthi bancane abafundi bezikole zasemalokishini kanye nasezindaweni zasemakhaya abafaka izicelo emanyuvesi. Owalenhlangano eMgungundlovu uyachaza ngokucwaningo esinalo nangoku-information esinayo izibalo zabafundi zincane kakhulu abakwaziyo okokuqala ukuthi ba-apply but also nabafundi abaye bathi sebe-applyile uthola ukuthi izicelo zabo zibuyiselwe emuva. Into esisa-identifya kakhulu ukuthi i-cause yaloko it's because abatholi ukuthi bathole information e-relevant ne-important on time in order for them okwazi ukuthi ba-apply on time those abaye bafeyile. Owomtapo wolwazi uthe bahambela izindawo ezahlukene ukugqugquzela abafundi. Istats siyanyuka every day ngenxa yokuthi sa-initiator indaba yama-outreach. Siyaphuma siye ezikoleni siphume siye kwi-community ukuze sikwazi ukuthi abantu sibazise ngama-library njengoba uyazi ke umsakazi ukuthi ama-libraries isikhathi eziningi bekade kungawona abantu abamnyama abantu bewuthola ukuthi umuntu useyithola i-library e-university. Abafundi bezikole ezahlukene bathe sebekulungele ukuya emanyuvesi. Ngithanda ukuba umfundisi mina ngithanda ukushumayela kakhulu into engibhekana nayo esikoleni ukuthi njengoba ngifunda umatric manje isikhathi samanje unzima but kuyaphusheka ngiyazama ukuthi ngiphushe ngiyathembisa ngizophumelela. Bese ngizamile uku-applya kwizikole ezahlukene but zibe mbili and into bengiyi-applyela kube i-law and philosophy and kudingeka kwi-law kube u-30 points angisakhumbuli kahle ukuthi kwi-philosophy how many points. Kodwa ke and izinto ezidingakalayo kumina kudingeka ukuthi ngikwazi ukukhuphula kahle izifundo zami zibe right i-confident all that. Ngifuna ukwenza i-pharmacy ngizobe ngidila namaphilisi sengi-applyile ilo ama-requirements phecelezi kuzobe kudingakala ukuthi ngithole u-level 4 kwi-physical science mase kuthi ey'balweni ngithole nakhona u-level 4 mhlawumbe kube u-50% kumele kodwa suka 50% kuyaphezulu. Laba bebehambele umbukiso wamakhono eGeorgetown Library.
Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Umfundi wesikhungo semfundo ephakeme e-University of Cape Town ongomunye abachonywe uphaphele gwalagwala inkampani yemboni kashukela South African Sugar Association SASA uSiphethihle Cele uthi ke akasoli ngokuthatha ke isinqumo sokugxila ekufundeni ke isifundo ezingajwayelekile njengoba lokho ke kumbeke ethubeni elihle lokuthola ke amathuba omsebenzi nokugqugquzelayo ke ukuba intsha ke ikwenze ukunciphisa ke isibalo sentsha egcina ke ihlala emakhaya ineziqu ngenxa ke yokushoda kwamathuba omsebenzi. Ucela usho lokho ke ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokwethesa kwabafundi abahlomula ke kumfundazwe walenkampani ngaphansi kohlelo olubizwa ngokuthi ke iSugar Industry Trust Fund for Education. Kuchonywe uphaphele gwalagwala intsha engama-38 inkampani egxile embonini kashukela iSASA ngaphansi kohlelo lwayo iSugar Industry Trust Fund for Education nolunikezela ngemfundaze entsheni efisa ukungena emkhakheni ethathwa njengeqozayo. Omunye wabafundi abahlomlile kulolu hlelo nophuthule izifundo zakhe kanzima ngemumva kokudlula emhlabeni kukamama wakhe ngesikhathi ke ematasa nezivivinyo uthukholelwa ukuthi ikhambi elingaqeda inkinga yokungaqasheki kweningi lentsha eneziqu ufundela ke leyo mkhakha eqozayo. Bengifunda e-University of Cape Town, bengifunda i-Bachelor of Business Science. So in analytics, analytics is a combination yezifundo ze-maths, statistics, ne-economics, and then ziyahlanganiswa kwenziwe i-course A1, and abantu abenza leyo course bangasebenza as ama-data science, ama-statisticians, or investment banking, or noma ke nje la kukhona i-financial sector. Hayi cha, ama-challenges wona khona sisangifuna ukuqamba. Before we thola kwayo le basari ukuthi i-sponsoration mawufuna ukufunda kumele uphase umatric ngama-marks right, ngoba wonke umuntu angithi ufuna ukukhokhelwa esikoleni, so wonke umuntu uyacompetela le basari. So wena ukuze ukwazi uyithola kumele wenze sure ukuthi ama-marks akho amatric mahle right. Lolu hlelo seluneminyaka engama-57 lasungulwa kanti ke selikhule kakhulu njengoba ilinganiselwa ku-1.5 million imali ke eyibeka eceleni ukuze ke ikhokhele indleko zalabo bafundi abasuke ke bamukelekile ukuba ingxenye yalo. Bangama-24 ezobaxhasa nonyaka abenza ke imikhakha yahlukahlukene kanti kuqhuquzelwa ke abafundi bakamatikuletsheni ngeinhlelo ezifuzelezi. Njalo ngonyaka mazithi October siyaye bese sikhipha ama-poster esiwahambisa kakhulu kubalimi noma inhlangano zabalimi, bese ke nathi esisembonini nje kashukela siwanike bese ke siwadlulisela emphakathini, sisebenzisana namakhosi siphinde sisebenzisana namakhansela nabo, bese kuukuthi ke abantwana masebe nama results abantu baqede vele kudala bake bese be-applyela embonini. Kunabantu vele lana engizothi bamele izimboni noma imshini kashukela, abanye bamele abalimi. Kubeke sekugqugquzelwa labo abathweswe iziqu uba ke bangahambeli kude nentsha esadonsa kanzima kepha bayicobelele ngolwazi. Kalisalanga ke ngaphandle nodaba lokungena kwentsha embonini yezolimo. Imfundo yabo as a resource nje abayitholile kufanele ke manje bayithathe lemfundo bayoyi-applya ukuze bakwazi ukuthi bangene emsebenzini abanye noma baqala namabhizinisi, kodwa nje kube khona umehluko abalenzayo ngale mfundo sebeyitholile. Bese sizama ukuthi sibe nama-relationships nama-farmers aseduze kwethu ngoba bona baphambili abanye babo bane-information esingayisebenzisa, abanye futhi bangaba ama-mentors ethu. Sisodwa nje ake siqale sibuyele emakhaya, wonke umuntu noma ngabe uhlala eMlazi noma ngabe uhlala kwaDabeka likhona ifarm lakini, so unayo indawo encanyana ongayisebenzisa ubuqala something kumanje. Ey'ndabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Asike sishishelele ey'tolo sobuya siqhubeke nazo iy'ndaba zethu. Asikomkeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ihamba phambili. Umeya weTheku Kwethulwe amaloli odoti amasha abe-EFF bafuna izimpendulo mayelana nemali CETSHWAYO kanti ke kuhlonishwe abafundi emcimbini wezindondo.
Uhlalo wekomiti lozokuhlaliswa kwabantu nokuthuthukisa kwengqalasizinda komasipala iTheku uPhilani Mavundla uthi ke bafuna kuphele ihlandla labo ukhona umehluko ekuphuculweni ke impilo yabahlali baleli dolobha ikakhulukazi ke ukuthuthukisa ingqalasizinda ebisindala ephinde yalimala ngenxa yesikhukhula. Mavundla ukusho lokhu kwisidlo sakusihlwa ebehlelwe ke ihhovisi lakhe bekuhloswe ngaso ke ukuzokwethula kabanzi inhlelo zesabelo mali sekomiti lake sika 5.5 billion amarandi sonyaka u2022 2023. Nakuba kususa imbono engafani ikakhulu kumaqembu amancane eThekwini avota neANC ukuhlela kwalomcimbi kodwa kuvezwe umholo ABC ophinda bengosihlalo wekomiti lokuthuthukiswa kwengqalasizinda aphinde abe ngosekela meya uthi akazibone esebenzisa imali yabakhokhi bentela ehlela imicimbi ngemali okumele ngabe isiza umphakathi. uMavundla usho lokho ephendula lamaqembu abekade edinga incazelo mayelana nabaxhasi balesidlo. Ethula inkulumo yakhe uthi akazimisele ukuthi kube khona iproject emayo ngenxa yamadela ngokubona. Myself as a chairperson of the Human Settlement and Infrastructure, I've spoken to Bonondaba, but you know what, in the next 5 years, bengifuna ukuthi not a single project that is stopped in Durban. Not because I don't want you guys to work, because I want us to talk about problems. Let's embrace one another and ensure that if we do any projects, we start it from the start date and we finish, there are no issues. And those who are doing projects, they also need to understand that the other stakeholders also want exactly the same like them. uMavundla uthi nomphakathi kumele ukuqonda ukusetshenziswa kwemali abakhokhi bentela ungafihlelwa izinto. Ethekwini, about 75% of the budget we HSI. Maybe it does make sense with our stakeholders and the people out there, they understand what we're going to do with their money. That's all what it is. And the intention is that we present it like this. It doesn't end here. We're still going to go to the wards that are going to be getting a slice of that budget, presenting it. And we want to be in a position where on a quarterly basis we can report as to how are we performing, are we doing well, are we not doing well, what are the challenges. Ephetha udonsa amakhansela ngendlebe ukuthi awusebenzele umphakathi. Tonight, humbly pleading with anyone who does agree to raise his or her hand when he's being asked to be public representative, that do us a favor, Mr. Mayor, do us a favor, Mr. Deputy Mayor, Mr. Councillor, Mama Mayor, please go and work for your money. Don't sit at home and just go to the council and say, agree. No, please go and work for your people. That's why they voted you in, because they trust you, they have faith in you. Ugesa manje uthuthukiswa kwemigwaqo nakho ngezinye kwezinto ezibaliwe kulesabelo mali. Kutebogo Sibisi, eThekwini. Abenhlangano yezepolitiki esanda kusungulwa izwe lethu party bathembisa ukulwela amalungelo esisebenzi zasemakhishini abamatoho izikontilaki zokwakha kanye nabashayeli bamatraki kuleli. Lenhlangano ke ibe nengxoxo ekhethekile neziko lezindaba le1KZNTV ebibanjelwe ke eMgungundlovu. Bathembisa ke ukuyisabalalisa njengoba kwamanje batheke isatholakala kwaZulu-Natal, eGoli kanye naseGqeberha. Asikubingelele mbukeli ekhaya sikwamkele kuyiziko le1KZNTV. Namhlanje sinengxoxo ekhethekile nonobhala jikelele weqembu elishasha izwe lethu. Sizobeke sikhuluma naye sibheka nje kabanzi ukwazi lona iqembu labo ke izwe lethu. Kafushane nje sicela usichazele ukuthi izwe lethu iqembu elisungulwe nini nanokuthi limele ziphi limele bapha abantu ngoba siyazi ukuthi khona namanye amaqembu ezepolitiki. Izwe lethu ke lona iqembu elisungulwe nini? Izwe lethu party njengoba uliva igama izwe lethu party ingumbutho ofuna uqinisekisa into yokuba ubuyisa isidima sabantu, ubuyisa what is enshrined on our constitution of 1996, which is the right to dignity. Because we've saw that political parties ezikhoyo ngoku even though bekhala ngale constitution ngo 1996 yonke lonto kodwa izinto ezibhalwe phakathi la ncwadi ye constitution abazenzi and futhi
le oath yabo bayithatha even before babeze member of parliament. Sejabana nyani manditsho ngesixhosa, abana nyani ngamaxoki. So izo little party ngumbutho ngobona yonke lonto waqamba kufuneka sibe khona apha ngoba nje mina sinisazi i-laws imithetho yenziwa eParliament, so siqamba no, we want to be part of that. Sifuna uba ingxenye, sifuna uba yipart xa kwenza i-laws. So lesizokwazi ukuthi hayi ayikho leninzayo ubhanqa ubo. So sifuna uba lo mbutho njalo kunqanda and then kunokuqinisekisa into yokuba isidima sabantu, which is right to dignity, siyabuya sihlale ngalo lonke ixesha siba prioritized, especially isidima se-South Africans ngoba nangona ke i-constitution yethu yenziwe for South Africans angathi ngoku sonke wonke ngoku kuvula sibhoqa nesibonayo. So sibona uvula sibhoqa sifuna unqanda lonto ba ungenze kuvula sibhoqa apha eSouth Africa. Ummi walapha eSouth Africa, umhlali lapha eSouth Africa one-ID kube nguye kuqala i-South Africans. So ilonto ke ngoku sibona silapha namhlanje kwaye uba mhlawumbe ngaphinde ndongeze futhi thina singumbutho isikakhulu ojongene nemeko abasebenzi abajongene nazo. Boyaqaphela zonke ezi union ezinkulu ezithi zona zilola abasebenzi. Into eyi-one le nale governing party yethu ngoba bazi affiliates bazi decision makers. Lo mbuso olawulayo eSouth Africa akazenzi decision ingaziconsultant affiliates. So ngoku le mbutho lena ye-workers ntonto le yabasebenzi ethi lo labantu kodwa jonga basiphi ngoku unemployment rate high like yonke into emanedibana nabasebenzi. So lonto xa ujongisisa kakuhle xa ujonga kakuhle izwe lethu party comprises of construction workers we have people aba-active kakhulu that are even going to be surprising. Ngoba kaloku those people, those construction workers, those domestic workers are going to be member of parliaments. So xa ndithi ke ngoku si-comprise abantu abanjalo because kukhona igama elithi elitsha futhi ikhona igama nje elitsha elisanduba khona elithi you can't talk about child labor. You can't have a discussion about child labor laws without the child himself or herself not being present kulo ngxoxo leyo, understand? So lento siyithethayo nathi to say that awukwazi ukwenza imithetho nge-domestic workers, nge-construction workers, nge-truck drivers without the truck driver having experience, been there himself. Alikho iqembu eli-unashamed eParlamente elithi support those people eza-impose ezikhwazayo phaa egroundini to say that maku-implementwa imithetho kuqinisekiswa abantu bangaphandle abaqhubeki bezenzela apha eSouth Africa. I-ILP kuzawuba liqembu lokuqala ezabe lipusha lonto edibene illegal foreigners into yokuba mabahambe. Ngosi. Ngabe mhlawumbe aniboni yini ukuthi lokho kuzonenza nibukeke mhlawumbe kube ngathi iqembu elibhebhethekisa udlame kwabo kufika lokho kuthiwa i-xenophobia? Ngo-2008 kwakukhona udlame olukhulu kakhulu labizwa nge-xenophobia. Sesami ukuza ngixolela zamane ndibuya umva manje ndingena kwi-constitution. Abantu bethu abafundanga sifundanga. Isikole sasifumana ngoku. Asifundanga kakhulu abantu bethu abafundanga umthetho abayazi. Umzekelo, if I can make an example, ukhona into kuthiwa i-section 205. La nto uyapplyela kwi-municipality police, which is your metro police njalo njalo, ukuze uhambe uyomatsha. Abantu bethu abayazi loo nto, betshisa amatayari bethi mabahambe bedikiwe. Like very heartfelt, inhliziyo yabo ibuhlungu ngezinto ezenzekayo. Hijackings, we're talking about drug trafficking, human trafficking, drugs, ininzi amanto yabantu, hijacking buildings, hijacking even your RDP houses that are meant for only for South Africans. You can go to Joburg, you can go to Cape Town, up in Kolele Khona. RDP houses are no longer occupied by landlords, by South African, most of them. They are occupied by illegal foreigners, even legal foreigners, understand? But abantu bayazi the right path, the right way to go about
ilonto into yango 2008 ngixesha abantu babedikiwe ekuthiwa xenophobia ngoba abantu bayenza illegally. It was illegal. Uma nje ungasichazela nobhala jikelele waliqembu leze lethu party ukuthi engabe njengoba niyiqembu elisanda kusungulwa ikuphi la esenisabalele nafika khona njengamanje? Okwangoku sise KwaZulu-Natal KZN. We have people that are working on the ground. Nase Johannesburg, nase Gqeberha. But asikomnisi kakhulu Eastern Cape eGqeberha, but kodwa siyangena. There are waves in communication. So I can comfortably say that sikwi provinces intathu ezi3, which is your KZN, your Gauteng, your Eastern Cape. But we are looking to expand kancane. Okay. Mhlawumbe nje uma singabuza nje ukuthi ubani onixhasile kuleli qembu ngoba siyazi ukuthi iqembu elisalisha niyadinga lonke uxhaso eningalithola, ubani nilithola ngophi uxhaso lelo? Okay. I can comfortably say and proudly so say that we have 3 members of parliament, without naming them, that are seeing our mission and vision. Because we're an extraordinary political party. So, bakhona abantu, prominent people, business people that I will not name, abasixhasayo. But kodwa kwangoku basixhasa nje with words of encouragement, basixhasa nje advice. But asifumani any monetary gains financially from anyone. But we are in communication with people that are supporting us, that are making sure that they want actually to make sure that the vision, ILP, iyaphila and iyenzeka and iyasabalala ezweni lonke South Africa. Yeah. Ayike mbukeli uyena ke unobhala jikelele walo ke iqembu izwe lethu elisasa elisanda kusungulwa umzwile ke egeqa amagula kanti ke sibamba lapho ke ingxoxo yethu ekhethekile naye mina ke Ayanda Dube intatheli ye1KZNTV bengihambisana naye ke uza kwethu Thabiso Sibiya sikwethulela ke lona ke iqembu lethu ke iqembu elibizwa ke izwe lethu party. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona osungulwe namhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Ngimfisela impela sonto emnandi.